Mlaleli wami, ngiyazi ukuthi lezi ndaba uyayidinga. So, ngicela ukuthi ungenze lokulungile, upress subscribe button, ushare uphinde ucomment. Okhuluma konke uma subscribe ikhomana kahamba. Sikwenza ukuthi ube wena oqala ukuthola the question mase kufaka ivideo hamba phambili. Ngiyakubingelela kuphinda kuplatform yakhona lo mbukiso njengamanje. Ehamba phambili kankane zithi umndeni wakwabiyela uyakhala. Usisikazi Mdola ukhala ngobhuti bakhe nangosisi wakhe ohlukumezekayo. Uzokhumbula ukuthi phambilini uZimdola uke wadlulisa umbiko ukuthi kuthiwa ngoba alitholakala icala kulento yakhe wayikhuluma okhosini kuzozama ukuthi afumbathiswe amacala ebhamu namacala angawazi. Wathi ubhekabheka wathola ukuthi amaphoyisa ayazi yonke leyo nto, kodwa-ke bazomconfront ngale ndlela bazomconfronta ngayo. Okubuye kwavela ukuthi uconfrontwe ngokuthi watholakala nebhamu eminyakeni edlule nemoto nenjini yemoto ecinyiwe. Okay, so kube sekusabalala-ke amavidiyo azobe iy'moto zisha laphana. Abantu abaningi basho bathi ezakwabiyela kubo kaZimdola. Okungenzeka-ke iyona ndlela azama ukuconfrontwa ngayo emva kokudalula lento ayishilo. Uzokhumbula uZimdola kade ekhulume ngodaba oluthi NIU ayisebenzi noma iyasebenza kodwa isukela abantu idubula abantu bese kuthiwa bebebadubula ani ongadubula iphoyisa. So usisikazi Mdola ukhala iy'mathonsi ngane zakwethu, uyakhala akanamkhawulo futhi lokho ukukhala kwakhe ukhala ngomndeni wakhe ohlukumezekayo njengamanje ngento engacaci futhi ukuthi ngempela ikwenzakalani, ngoba uyasho ukuthi NIU isuke ikhona uma ngabe lo muntu abamfunayo noma lo abamdingayo esuke athende icala isuke ikhona, kodwa yona imfuna uma esengaphandle isuke ingambambi ingane enkantolo. Ngane zakwethu kuningi engiphethe la, kodwa-ke asidlala emgodleni bese sihlangana laphana kwi-comment section. Uma umuntu efunwa i-NIU kuthiwa i-NIU yamfuna umuntu athenda icala njalo ngenyanga enkantolo, i-NIU nayo isuke ikhona ecaleni lakhe enkantolo, ayimfuni mezo athenda icala cha. Uma kodwa sephumile enkantolo iyamfuna uma sesukile esandleni samaphoyisa, isuke imfunelani kanti? Isuke imfunelani ngaphandle kokumbulala? Isuke ifunani? Uma ukuthi lezi intatheli ezibhala kangaka zibhala yindaba zingafuni information ngabantu basekhaya, abantu abathintekayo bechaza ukuthi kwenzakalani ngeimpilo zethu, yindaba bengakwazi ukuchaza, yindaba bengafuni information befuna ukutshelwa amaphoyisa ukuthi kwenzakaleni noma bebhala into abayicabangayo. Sizofa siredi asinankinga sibulaleni. Sanibonani bafethu, nginesicelo ngenhliziyo yami yonke yokuthi noma ngabe kuthiwa ubani owathinteka ngenkulumo yami eyayithinta amaphoyisa, ngicela angixolele nje, athela aqandayo. Akukho ngempela okubi engangikuhlosile ngayo. Manje ziningi manje izinto ey'velayo ney'khulumekayo engingasazi nokunamanga nokuliqiniso. Njengoba nanisho nani ukuthi inkulumo le yakho umhlonishwa ingangifakela inzondo, ingifakele nenzondo nasemaphoyiseni, nezinye izinto engangiyibona lezo ngibhlungu enhlizweni, kodwa bekufanele ngiqhubeke ngiphile, bekufanele ngiqhubeke nempilo. Kodwa manje sekuthanda ukuba nzima ke manje, ngoba sengithola-ke isexwayiso sokuthi ngingaboshwa noma inini ngoba mina kuthiwa nginey'bhamu. Manje le nkulumo angiyazi ngoba ngenkathi ifika ngoLwesibili ngizamile ukuyiziba, kodwa ngathola ukuthi cha, namaphoyisa amanye amaningi ayayazi ukuthi cha, ngingase ngiboshwe ngoba nakho nginey'bhamu. Anginaso isibhamu, nakuba ngiyaye ngiyibone iy'bhamu yingoba ekhaya kunenkampani yama-security, ekhaya zikhona iy'bhamu, bakhona abafowethu abayiphathayo ezabo nje, bayayiphatha nje, ayifihliwe, ayifihlwa, zikhona. Kodwa ngeke ngiyikhombe ngizazi ngamagama azo, anginazi iy'bhamu, angazi. Manje sengiyasaba-ke manje, ukusineka kuphelile-ke manje. Sengiyasaba manje, angazi noma ngizodutshulwa nami kuthiwa ngitholakale ney'bhamu
noma kuzotholakala